Thule kuthi cwaka. Ngithi ukunethulela nakho kuthini. Ngimbongi yomZulu. Ngokwebala nginsundu, ngokwehliziyo ngiyasikhazumulela. Ngingumdlali wamagama abuhlungu eyake ngiyeke ngizoze ngibongele. Sanibonani, ngikufezeka igama ngoAkahadebe isibongo entokazi yakwaZikode uMabhungane uMthimkhulu lona bafethu. Ngaziwa kakhulu ke ngelikaFezment SA for South Africa of course imbongi yenu. Well, before I proceed, I would like to thank each and every one of you guys ongenelele group namhlanje nomizolo. Ngibonge ke nakulabo bebehlezi bekhona, ngibonge kulabo basabalalise ama post, ngibonge nakulabo bebe-invite abantu. Ngiyabona impela isibaningi. Sizobungaza motivation yembongi kade silindile sikhona. And also guys, I would like to thank you for the love and support engipha lona. Nangokusebenzisa isikhathi senu nangama data enu imali yenu nisebenzisayo for ukuthi nje nizolalela imbongi. Nala nithathe khona guys, ngithi makwande. Namhlanje ke angizili ukuzogcila ngokuningi, kodwa ngizonihlephelela zona izithelo zolwazi. Kahle kahle ngizodinga nje ukuthi ungilalele emlaleli wami ungakhathali ngokube yami inhloso ukuzokwakha. Ngizokhala ngaso ke lesifo esesibulala iningi ngisho nami uqobo kodwa sengalapheka kuso. Ngizokhala ngesifo sabantu bazothini. Uyazini ngilethu siyasizehlulele ngenqumo esizithathayo empilweni nginxa ukuthi sesigcile ekuthenini abantu bazothini. Uzothini umngane wami mangenza ukuthi bazothini omakhelwane babengibona ngenza ukuthi kuzothiwana esikoleni ehene. Sigcila kakhulu ekuthenini abantu bazothini masenze izinto sijike sikhohle lezi impilo esiziphilayo ngezethu. Uyazi ukuthi emhlabeni ayikho into ozoyenza ezogcwalisa inhliziyo yomuntu, ngakho ke umuntu uzohlezi ngumuntu okubuhlungu ke ukuthi abantu bazohlezi bekhuluma. Lalela, angizukuba umuntu kodwa ngizocela ukuthi ungilalelisise ngokukhulu futhi ukuqondisisa ngoba ke manje sengiyajula. Uyabona mase sebekhuluma abantu ntakama ungaphatheki kabi. Ikhona lento kuwe enkulu esuke isibadli ngakho bekhuluma. Okubuhlungu ke ukuthi angeke baze bayithola ingakho bagcina ngokukhuluma. Anginenja nayo ayikho inkothi imoto emile. Ikhonkotha yona le ihambayo. Ngakho ke mase sebekhuluma izenzo zakho sisuke sesibagulisa. Kahle kahle kwanawo obususu basaklisa. Uyazi abantu bakhunyiswa yini? Umona. Bakhunyiswa umona abantu bajike bakhohle ukuthi kwawona uyabulala. Makunenjalo ke bakhuliswa impalamo. Vele ke nawe masuphakeme mntakama usubhambela phezulu kwekanyama usuka sabambeke. Bazokwehlisa abantu. Kusemhlabeni lana ngini azizile ukuzobhamba phezulu kwamakhanda abanye abantu kanti futhi azizile ukuzophilelana. Size nje ngokuzophilisana ngakho ke sengishilo ngathi angizokuba umuntu angizile ukuzohaya inkondlo kodwa ngizocela ukuthi ungilalelisise ngoba ke manje sengiyajula. Ayikho into evana lo muntu njengokuzazi ukuthi ngubani ufunani empilweni kanti futhi umekuphi. Once wafunda ukuzimela kweyakhe impilo nabantu bazofunda ukumela kancane bathi ukuhlehlela bakushayise ngomoya. Ebese ke wena usulisana nazo lesifo sabantu bazothini. Angina bakwenze lutho. Nenkulumo zaba zibeka iplate lokudla phezulu kwetafula lakho. Ngakho ke ze uthi noma usuxayekile mntakama khumbula ukuthi abantu ke bakwenzele lutho bese uzibuza lo mbuzo. Abantu laba engizihlupa ngabo hobani? Babaleke ngani kweyami impilo? Labantu bangenzelani? Uyabona ngimbongi yomZulu. Ngidla ngawo amaqiniso qede ngishumla yezokwaza usijabula izitha kujabula zona ihlwele zami bese ngiphuma kanje. Besale bekhuluma abantu kodwa kunendaba ngoba sengalwisana naso lesifo sabantu bazothini. Lalela. Ngilalela ungilalelisise lekhambi leli aliduri, alidingi imali, lidinga ingqondo. Yazenza njani ntakama? Hlala phansi. Ukhokha umoya. Nake zakhe indaba ebese uphedla indlela yakho. Ebese uyakhumbula ukuthi la kusemhlabeni abantu wenza kuhle bayakhuluma, abantu wenza kubi bayakhuluma. Lalela mntakama. Uyabona lesifo mawungazivumela ukuthi gadle ngaphakathi uzolimala. Ngoba uzothi wenza into bakhuluma abantu. Wenza into baphinde bakhuluma abantu angini bahlezi bekhuluma. Ebese ke wena usuyajika egoqula. Ufaka yakhe ingqondo ikhiphe ngwakho umlomo. Vele bashilo bathi mina I'm just good for nothing. Bashilo bathi angeke ngize ngiphumelele, bashilo bathi angiyilutho. Amazwi enwakhipha ngeyeni imlomo nje enikhohle ukuthi kwawona uyadala. Thiwa khuluma ukuphila ngeyakho impilo ukuze nazo zonke ifiso zakho zizophendleka. Siphinde siphumelele. Lalela. Abantu bazohlezi bengabantu. Wenza okubi le talk. Wenza okuhle basazokhuluma ngakho lendiyakho indlela unaka impumelelo yakho ungabi nandaba nabanye abantu. Abantu bazothini, abantu bazothini. Thank you so much guys for the love and support. Ngiyabonga ngesikhathi senu nisichithile ukuthi nizolalela imbongi. Ngiyabonga futhi nangothando leli engipha lona mihla yonke lena from ama compliments engiwathola kunina. Ngiyakwazi ukuthi ngikhule nsuku zonke nami emkhakheni wami wokubhala.
Sasa-ke ngikhona futhi ngiyalontsha inkondlo kusasa ngikhaya kuphela. Ngizolontsha inkondlo ngaphansi kwesihloko esithi lempilo engiyiphilayo. It was requested by one of my fans. NgoLwesithathu ngiyalontsha futhi ngeLwesihlanu ngiyalontsha. NgoMgqibelo ngizonidedela ngizonipha ama-platforms ukuthi nikhulume ni-request anything enifunayo. NgeSonto sila senza kakhulu into ka-Now or Never. Ngiyabonga guys for support yenu. Ngicela ningiphinde ningilandele futhi na ku-YouTube channel yami uFezeka Hadebe Imbongi, ningifollow ku-Facebook uFezment SA The Zulu Poets. Imbiza abantu kule group asikhuluma sixoxa sibuzana ukuthi ungubani wakabani kuphela nje sizophila.